Welcome to Ngobo 20 Shop I channel. Thank you so much for supporting the channel. If you haven't subscribed, please click the subscribe button and help us grow. For breaking news, please visit our website www.ngobo2010shopi.co.za. Aitada. This is Ngobo 2010 Shop I channel. We are here at Loftus Ferrisfeld, Mamelodi Sundowns. 5 Amazulu, 2 my brother. How's it? Sharp kunjani Ngobo? Sharp. Wona lapha kaNgobo. No mfowethu hayi no mina right mfowethu. Nyamhlanje mnandi ngiphume stadium ngijabulile because Sunday mfowethu sithoya besihlangana nenye inkinga. Siphume stadium amadoda hayi. Yazi stadium sekubanda kodwa stadium sikwazi ukushisa. Kodwa siphumela phansi sifakwe ngemanzi ice. Kodwa nyamhla mfowethu yazini hayi at least singene amanzini ashisayo. Siphume simnandi ya ntema nibhekelane up yami ntimba nibhekile nabona oqala lakala kunjani nibona umrena nibona ukekani nibona ulunjani ukhoza nibona upasadinya manibheka phakathi the midfield manibheka abale kunjani ama right winger wami nama left winger wami nibosho diamond yonke into mfethu ihlangene nyamhlanje manibheka phambili nibona kunjani mayilula nibona luyoni nazo nasho yawo ngithema nibona umrembuli futhi inhliziyo yami yavela yathi xosololo nathi yabona yini into basenze yona abanye kodwa engcava mfethu kunenye into isandla zinimono ngani isandla zinimono why pass kwinji akabanye abantwana banganacala kabuyela asithemba ukuthi uzofika le udlale kamnandi ku-MTN 8 uyabona le ne athi ngiqale laba ne yangiqale laba ne ngithi bafana bami yazini ningibhayisisile ibhola ngiyalazi yabona yini Sunday azolala sibonele Ngobo number 1 azolala sibonele bowapi ngiyakutshela